baba nje Himkuba nje himkuba yakho wezatha we baba nje himkuba nje himkuba yakho wezatha ulumhlashaza ushunu wakho lo we baba nje himkuba nje himkuba yakho wezatha we baba nje himkuba nje himkuba yakho wesathane we baba nje himkuba nje himkuba yakho wesathane we baba nje himkuba nje himkuba yakho wesathane asithathele lithuba bafowethu sinibingelele sibingelele wonke umuntu obukele lombukiso njengamanje okhulumayo Mthakashana umfoka amathonsi uMinika Mthakashana kukhona nomchashazo umfoka amajola okuyindoda esibambisene kakhulu esinayo kakhulu kule ndima kaShameni nasemculweni kaMaskandi so sisonke namhlanje kuyizi 28 zika May kade sihlangene namagoso azobe yodlala engomeni kaZwelonke kaBulawayo sihlanganisa ilo nalo beyiveza ukuthi uzobenyakaza kanjani udinga ukuthi ashayole kanjani ihlombe so bekuhlangana nje njengomashu njengomhlathi owazanayo so umcimbi namhlanje kusilekelele kakhulu ngicabanga ukuthi ke onke amagoso asenayo umhlahlandlela ukuthi ngomgqibelo kwenzakalayo so sifisa ukuthi sibonge kakhulu kubantu abakade bekhona injongo yalomcimbi ukuthi sihlangane njengoba sizobe sindawonye nasemabhedi sifisa ukuthi ke sinxenxe bonke abantu kalo zonke ukuthi beze bezosupport kaMthakashana beze bezosupport ingoma beze bezosithanda bezosupporta njengoba nathi siyesenze kwamanye ama-genre so sifisa ukuthi ke abantu behlobe ngayo yonke indlela abafisa ukuhloba ngayo intombi ivunule insizwa kuvunule umama beze bezobuka ingoma ngokuhlukahlukana kwayo ziningi ke insizwa ididiyelwe laphana akhona amahlabathi ikhona imandeni okuyithi ukhona umaphumulo ukhona ishowe ukhona umtshezi zikhona nje ifunda iningi njengoba kuthiwa ingoma kaZwelonke nje ingoma yeKZN so izoqala ekseni lengoma ngo9 amagoso asegroupini yokuqala kufanele ukuthi abese khona enkundleni ngo8 so amagoso awu60 kuhlukaniswa kabili ukudlala amagoso kusukela ku number 1 kuze kushaya u30 kuze kuye ku30 azoqala egroupini yokuqala and then amagoso from 31 kuya ku60 azodlala egroupini yesibili ngizothi ke angazi noma ngaba nenhlahla noma ngaba nebhadi bafowethu acosha unumber 54 kuyinamba kude kakhulu kodwa ke ngothando siyathemba ukuthi abantu ngothanda basithanda ngalo nabathanda ngale ngoma bazohlala besilinde ngisho ukuthi wasodlala ebusuku kangakanani okubhlungu ukuthi ke umusuku usudlala ebusuku njengathi abantu ababalekile noma bangama officials noma ama stakeholders abalekile njengo MEC oPremier isilo nabo bonke abantu abayiziphathimandla amathuba mancane ukuthi bebuke thina ngenxa ukuthi abakwazi ukuthi behlale isikhathi eside ngenxa ama commitment asuke emaningi kodwa ke siyathembisa kulabo bazohlala kuze kube sebusuku ukuthi sizokwenza lokhu nathi okungangamandla ethu alikho ke igosi sithi siyolixosha akekho futhi umuntu esithi singcono kunaye abekho futhi abantu esibazondayo siyoshayela abantu ihlombe siyopresent umsebenzi wethu kubantu ngalawo mazwi ke sithembisa ukuthi ke sizobe sikhona siyimisele ngayo yonke indlela esizobe siyimisele ngayo we baba nje himkuba nje himkuba yakho wezatha siyatholakala kule number yami efonelekayo futhi uWhatsApp u066 227 6065 and then bese kuthi ku Facebook ezika Mthakashana ingoma kaShameni ku Instagram Mthakashana na TikTok Mthakashana umuntu uyakwazi ukungibhalela ku inbox sikwazi ukuthi sixhumane sitholakala nje kulezo indawo lezo siyabonga kakhulu mfowethu Uwe
usipo musang kwa ya shimba wafazi kutewa chakora Filani bugela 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 Uwele tutwaneni Filani ele tutwaneni Filani ele tutwaneni Filani bugela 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 Uwele tutwaneni Filani ele tutwaneni Filani ele tutwaneni Filani bugela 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 Uwele tutwaneni Filani Filani
Hey!